Uyanda woza la. Yebo. Woza la. Niphuma phi ngalesikhathi? Esikoleni. Ngalesikhathi. Yebo, esikoleni. Sibuya manje. Hayi ma besifunda ma inkinga basibambile othisha, that's why sifika late ngokusiboqa manje nasiqhamuka lesikhathi. Phela uyanda ubuhlangene ngimtshela lokho. Uyabona lento enishoyo nje ukuthi ayihlangani. Izwa nje ninukana nensangu. Ha. Ningathi ha. Izwa nje namanje ninuka nensangu. Senibhema insangu yini? Hayibo hayibo ma Hayibo sibhemi. ini ngoba iyanuka ngiyayizwa. Into eyenzekile lana sivele sahlala nabantu ababhema insangu, so kanti sonuka kanjalo. Ya. Hayibo. Kahle kahle isilima yimina la. Cha lutho ma. Ntuthu. Yabo isesikhumbi yebo sejezini. Anishintsheni-ke ngiyayizwa lento eningitshela yona kodwa ngiyikholwa nishintsheni ngiyele esitolo. Asanokuphakama insangu. Besishesha phela. Yaziwe ma, bese nginqoba ukutshela phambi kwabo labo. Yazi khona into eyenzayo lapho esikoleni. Khona ingane efikele lapha ikhala, yafika ngitshela ukuthi uYanda benoSanele, bafike bathatha ifoni yabo. Kodwa lezi iy'ngane nkosi yami. Mama ingane yakuphi yena le? Hayi cha, masifunda nayo leyo ngane esikoleni. Shuthi ingakho bebuye late kanjena esikoleni. Bagila imikhuba. Wemfazi, awungitshele kahle. Zisiphi lezi ngane zakho eziyigebengu zala ekhaya? Ukhuluma ngaziphi iy'ngane ngoba ziwu-three ngane zakho? Wena uyazazi lezi ngane zakho eziyigebengu uyifuyile la endlini. Hayibo mfuye igebengu la ekhaya. Ehhe, Wemfazi, uma ungazazi ukuthi uzoyenzani la ngicela ungihambele la kwami ngoba ngizosukuma la kuzochitheka ishe ngeke kuze kube mnandi. hey, wentombi, uma mthembu kawane, sakancane nje zichitheke lezo yishepu, samaqhaba zichitheke. Awukwazi ufika sozongishunqela la ngitshela ukuthi ngifuye iy'gebengu. Kwenzakalani? Ma ngitshelile lo ukuthi lofana bafuna babo bangibambe inkulu. Ngempela? Ha, uyena mfana ngitshela ngayo ukuthi uSanele Uma mthembu ukuthi lo yini uchaza into elula kanje lechazwa yingane uzosoqhamuka ngo-440 nje la kwami uzongishubela. Lalela-ke ntombi, yabona nje ungangitsheli nje ngalabo 440 bakho. Le foni le angiyifebanga Akekho ntombi. umuntu oshilo usuyifebile. Angiyifebile, ngayithenga ngemali yami. Kwayikona nje ukuthi ingane yesikole nefoni nokunye nje lokho. Yabo ma into ezosiza lani lokhu enikubhana. Ngcono silinde bona oSanele baqale babuye. Bekuyikona vele ukuba kuzosiza lokho. Hayi lo mamthembu ufike sezoshunqa la izongihlanyela kwami ngiyipholele. Baphi kathi laba abafana abafike beze la manje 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 manje. Hayi bafoneleni, sheshani. Oh, sheshani. Nakhu ngizojuluka wenkosi yami. Kodwa nawe kade ngikukhuza ngiphatha ifoni esikoleni. Yini inkinga yakho? No ma suke sifunda ngefoni esikoleni ingakho ngisuke ngiyiphethe. Muphi manje? Miphethe awushise lapho, awushise lapho. Bafu kambani? Futhi nivusephi le? So. Kwayini lethi isilapha esigebe futhi ibo letha la futhi wena wazi Bephatha isilwane nomuntu. Silwane ngoba la nje uthi la siyadlala nzima kanje. Kumele sole umuntu onemali ke. Ubani-ke bafethu asheshe silungise. Khuluma umjidwana izandla. Uba vele. Maziyo mfethu onayo. Wona lesihluthu lona.